Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Kunale ngoma le eniyiculayo lethi kwerekwere. Yini umehluko phakathi kwekwerekwere nekafula? Angithi amabhunu ayinibiza amakafere, hayi nina futhi. Naninguphi nina oba nazibuzi le emakhaya. Ugogo beni bebabiza ngamakafere nomkhulu beni. Bathola uMazibuse baselava legama lobukafere. Kwathiwa angasabizwa ngamakafere manje sesinomazibuse. Igama lokucwasa lelo, igama lobandlululo. Igama elithi kwerekwere akulona igama lobandlululo. Ngoba nishaya amabhunu ayegcwele umgwaqo ashaya abantu abamnyama ababiza ngamakafere. Namhlanje amaZulu agcwele umgwaqo namaXhosa ashaya abantu abamnyama ababiza ngamakwerekwere. Yini kumehluko phakathi kwalamagama amabili? If uhulumeni wakwazi ukuvala igama lethi kafere, angakwazi futhi ukuvala igama lethi kwerekwere. Umthetho waseSouth Africa uwiki, amaphoyisa ayabuka kushaya abantu phambi kwawo. Bese baqamba amabathi ababashaye. Maningi amavidiyo, Facebook ngidlala amavidiyo phela. Ngibhokisa umuntu anginasikhathi sokunibhokisa nabantu. So ngiyodlala amavidiyo. Maningi amavidiyo esidibana nawo. Kakhulu babe kuthiwa ngiphala umthakathi. Mina ungizwe emchunu ngamela ngisho enkantolo. Ngime ntinsi kumele ungizwe emchunu. Angaze ngibona shaya umuntu. Angaze uyazethukela nje inhlamba abhekele futhi usuke angathuki umuntu. Usuke nje ayithukela nje ihlakele nenhlamba angaphathi igama lamuntu ayengenzi lutho. Lo baba kuthiwa ngiphala umthakathi akayike ukushaya abantu. Yeke baba leyo nto, because you are in a crowd. You are beating an individual, and that individual iyakubona and iyakunotice. You know what? You are a center of attraction. Use-center wena, wonke umuntu ubheke wena. Labantu bashayayo abathule nje bayakubona. Bayothi mase bayiphindiselela bese kuthiwa hayi beSouth Africa kuyabulawana kanjani. Ayikho umuntu ongavuma ukushaywa indoda obunye umuzi. Phele kanjalo. Ngeke. Kuzosuka nje uyoqajwa umuntu ngempama ungamenzanga lutho. Kuphele kanjalo. Ubonga ukuthi oh thank you Phakela. Never. Bayakubuka. Uzibangela izitha wena ngoba ushaya abantu bangaphandle phela ushaya wonke umuntu omnyama wena. You are a boer kahle. Imashini ngamabhunu la ngamabhunu amnyama azoletha ubandlululo eSouth Africa. ESouth Africa were being colonized now by March and March. Bamasha to March beshaya abantu abamnyama bebabiza abakubuzi nokuthi ungakuphi kanjani. Bakubona nje ukuthi umnyama uyikwerekwere bakushaya. Listen here, ngizonitshela ke mina namhlanje. Ninamanga ukuthi labantu laba banithathela umsebenzi. Ninomona inhliziyo ezini zokuthakatha. Ninomona ukuthi abantu bangaphandle bafike eSouth Africa baceba baba rich. Why babe rich? Bafike banikhombisa ukuthi umnotho awukho kuhulumeni, usezandleni zenu. Umnotho awukho kuhulumeni, usengqondweni. Umnotho banikhombisa ngokudayisa amakabishi baba rich, bephila ngokudayisa amakabishi, ngokugunda amakhanda abantu, ngokwenza inwele zabantu, ngokudayisa obhafu, ngokudayisa oblanketi, bashiswe ilanga, ngokuyokhanda izindlu, baba rich ngaleyo nto. Nina ningamavila. Nilinda uhulumeni ukuthi anikhandele ngisho itoilet. Into yokubhosha, ukumba nje umgodi, ukhanda ukwendlwana okuncane ongaka. Ulinda uhulumeni. Nize niyoshisa emgwaqo. Uhulumeni akasikhandele ama-toilet. Ngisho izindlu nifuna ukwakhelwa. Nifuna ukondliwa. Naku nje kuzovotwa njobe nigijima nama-food parcel, niyantshontsha, niyalutha. Ningamavila nifuna ukusebenza.
anifuni nokuzisebenza. Laba abantu awekho emsebenzini bebayithathile. Yebo, they are those ebebaqashiwe, but iningi labo bebazisebenza. Bagcwele emigwaqweni badayisana nama-fruits. Banikhombisile ukuthi umnotho eSouth Africa, hey, South Africa is very rich, but nina nilinde uhulumeni, nihlele esitobhini nilinde uhulumeni ukuthi uzofika nina azonenze lutho. Anikwazi ukuzenzela ngezandla zenu because you are lazy. You are failing to think. Into eniyicabangayo i-violence kuphela. Uma kuthiwa-ke kuyoliwa, kuyoshaywa abantu, kuyokwenziwani, kuchithwa igazi, nikhona-ke lapho niyakwazi, ingqondo ziyasebenza. But uma kufuna niyokwenza imali ezokhulisa imindeni yenu, yondla iy'ngane zenu, ingqondo ayisebenzi. Ngilinda uhulumeni, phela ngemali egranti. Umfazi omdala, umfazi omdala, uze uyongena ko-40, uphila ngemali egranti, thembele kuhulumeni. Hhayi, yangena, oh sis, uhlula uku-oda laphayana otamatisi awoyidayisela iphilisi, ulinde imali kahulumeni. Uhlula ukuyofuna umshini athunge, ulinde imali kahulumeni. Uhlula ukuyongena apha edrobheni, kulamakorekwereni abiza amakorekwereni ukuthi nabaxosha, uyothenga iy'mpahla ey'cheap, uhambe uyoy'dayisa uthole imali, kuyakuhlula. Abantu bangaphandle bakwenzile lokho. You are lazy. Even your brain is very lazy. Ingqondo nayicabanga, igcine la. Uhulumeni ulithwele idombolo ngani. Iningi lena alifundile, alifika ngisho ko-matric kodwa lifuna ukuqashwa uhulumeni. Uzoniqasha athi nizonenzani? Uniqashe ethi niyokwenzani? Ngoba uhulumeni sekwagcwala amathenda. Uzoniqasha athi niyokwenzani? Wena amaphepha asacoshwa ngo-matric, sekudinga u-matric uzocosha iphepha. Esikoleni nibalekile nje ukuyotoyitoya. Ninomona. Vumani ukuthi nisuke kumona, ukuthi abantu bangaphandle badla umnotho wenu efuna ngabe niyawudla. Abafuni lutho ku-government wenu, baziphilela bona ngezandla zabo, ngengqondo yabo. Navuka ngumona, nibabona abaphila phambi kwenu, nina kuyanihlula. Nina nazi ukuthi yonke into ishola kuhulumeni. Hhayi, bangena ey'bhedlela zethu mahhala ngentela yethu le. Intela yenu is nothing. Intela yenu, ngitshele-ke mina, intela yenu ayilutho, ngeke inenzele lutho. Imali eningi eniyitholako nina niyithola kubona labantu bangaphandle, kosomabhizinisi. Hhayi nina, hhayi le ntela yenu esangene, intela yenu le egulayo niyithola kosomabhizinisi, laba abalandwa le ngaphandle. Niyithola ey'malini kuma-donation eniwaphiwa ngamazwe angaphandle, imali eningi. Seyimali ey'bolekwayo bayabambise ngani le. Intela yenu nje is nothing. Intela yenu lesangene le ayilutho nje. Awubale intela yakho, ubale bese ubala ukuthi zingakhi iy'ngane zakho ey'funda mahhala ezihamba ngale eklinikhi. Yebo, kwagesi niyawuntshontsha, yonke into nje nina ningamasela nintshontsha kwasani, ninomona. Ningithuke futhi emva kwalokho ngizonithuka nami, ngikhathele ukudebesela nina. Ningithuka ngithule mina. Ngazoniklebhela izonibiza phansi kwey'keti. Angisabi. This man right here is actually telling the truth when it comes to Ngizwe Mchunu, because truly speaking, guys, I have never seen Ngizwe being violent towards anyone. I've never seen him. Ngizwe Mchunu, he's just that person who will always be talking, making people laugh. But if I say I've seen him beating another man, I will be lying. The only person that does this is Uphakela Mthakathi, and it is disgusting. Like, nah. And this man right here is 100%, like, he is 100% right when he says there is no man who would want to be embarrassed like that by another man. Trust me when I say this, all men have got that ego. I don't think any man would want to be embarrassed in such a manner. I don't think so.
And then when you think you will just go around beating up people, doing things, and it will just end like that. Guys, let's be very careful out there. Let's be very, very careful. Don't feel like you are on top of the world. Never feel like you are untouchable. No one can touch you. Never feel like that. Trust me, because hey, this world will actually humble you. Trust me. What Uphakela Mthakathi is doing, it's disgusting, man. Like I cannot explain how so many people feel about that, because yes, there are people that came out actually calling him out, saying that he must be arrested. Those people that were beaten, they have to come out and open a case against him so that he will be held accountable, because no, that's not right, man. That's really, really not right, guys. If only you can see those videos, like, nah, you will not be okay. Despite he's beating another man, just beating another human being like that in front of so many people, embarrassing another human being like that. You know, if there is one thing that I've learned in this life, is that never do what you wouldn't want to be done to you. I don't know if I'm making sense, man. Never do anything to someone if you wouldn't want the same thing to happen to you, because this world is full of surprises. You might wake up tomorrow and find yourself in the very same situation. You are not on top of the world, but it's like, calm down, calm down. The way he beats these men on the streets, it's not good, man. It's not good. We must we must be kind to the next human being. You know, we must understand that this is a human being. You don't have the right to embarrass another human being like that. No, I do not stand with that. You see, when it comes to Ngizo, guys, I actually feel sorry for him, very sorry for him, that he had to go through those cases and the up and down, because he's the most peaceful person. He's actually lovable because he's not violent. He's really not violent. He will be just out there saying his own things, but I've never seen him beating up people on the streets. No,